أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngelinye ilanga wonke umuntu ophilayo la emhlabeni lo mhlaba lo uzowushiya. Lo mhlaba lo osikhohlisayo ngobumnandi bawo uyini ungamanga amnandi, kodwa uma usowushiya lo mhlaba kuyobe sekuqale ini iqiniso elinjani elibuhlungu kwabazobe benzani besele emhlabeni. So umdala uthini? Ngelinye ilanga sonke lo mhlaba lo sizowushiya, thumma ilayna turja'un, emva kwalokho sibuyela kuye umdali lapho esaqhamuka khona. So my brother, my sister, yenza sure babami, mawami, mkhulu wami, gogo wami, ngane yami, malume, auntie, yenza sure ukuthi lelo langa lelo uma ngabe lifika, hey, umthwalo usobhokweni ngempela, akukho kushodayo. Abona mawuthi uyafika lapha e-airport, uthi mawuthi uyangena i-ID ayikho, i-passport ayikho, abanye abantu ba-check-a in bayangena, wena usumisiwe la, eyifika ibe inkinga leyo nto. Lalela-ke, ngelinye ilanga ingelozi yokufa izofika kuwe, enengilalele, mayifika kuwe ayibuyele emuva ngaphandle kwakho. Ayinandaba ukuthi kuyosala kwenzakalani kwabazobe besele, kodwa mayisifikile kuwe, inamba igama seliphumile ngawe, ayibuyele emuva ngaphandle kwakho. So ungayikhohlisike mfowethu, ngelinye ilanga lo mhlaba lo sizowushiya, lolu hambo lolu sizoluthatha, siyathanda noma sithande, and lolu hambo lolu alukhokhelwa mali. Yilo kuphela uhambo lolu olumahala, akukhokhwa mali la. Lonke uhambo silithathayo la emhlabeni siyakhokha, kodwa lolu akukhokhwa mali. Subhanallah. Ungakhathazeki-ke ngendawo ozobuhleli kuyo kule ndiza le ezobisuka. Ungakhathazeki ngendawo ozobuhleli kuyo. Leyo ndawo leyo isikhona vele ikulindile. So ungakhathazeki, ikhona indawo yakho vele ikulindile, isitulo noma isithi ozobuhleli kuyo kuso kuleyo ndiza leyo. Ungakhathazeki, is there already. Kuya ngokuthi wena wenze kanjani emhlabeni. Subhanallah. Uma ngabe wenze kahle, nesithi yakho kuyobe kuyi-VIP seat. Uma ungenzanga kahle, nesithi yakho iyobe injalo nayo. Lalela. The flight is being confirmed. Already istembu seyigqibiziwe already iflight yakho neyami. Confirmed. I-ready ukusuka nje anytime. Mayiphuma nje umlayezo, incwadi liphuma igama lakho ukuthi hayi iflight kaSibanibani ayisuke manje, confirmed, i-ready for wena. Okay, lalela, umphako wethu noma umthwalo wethu yini? Izenzo zethu ezinjani? Ezinhle. Ushilo unjengalwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ngomlomo ka-Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu ukuthi yatba'ul mayyit thalatha. Umuntu uma ngabe esehambile emhlabeni uhamba nezinto ezinjani, uphelezelwa izinto ezingaki? Ezintathu, ulandelwa izinto ezintathu. Eyokuqala, subhanallah, eyokuqala yini? Allahu akbar. Fayarji'u ahluhu, ulandelwa yini? Umndeni wakhe. Wamaluhu, nani? Nomnotho wakhe noma nomcebo wakhe, nezimoto zakhe, nakho konke nje okubalwa njengomcebo wakhe, nani okunye futhi, wa amaluhu, nezenzo zakhe. Subhanallah. And then fayarji'u ithnan, ezimbili zibuyele emuva.
ezimbili zenjani zibuyele emuva. Subhanallah. Wayabqa wahid, eyodwa isala naye ethuneni lakhe. Allahu akbar. Yarji'u ahluhu wa maluhu. Okay, lezi zimbili yini? Umndeni wakhe nani nomnotho wakhe nezimoto zakhe nakho konke. Wayabqa subhanallah amaluhu, kodwa izenzo zakhe zisala naye. Lalela ke my brother, njengoba kushiwo kuthiwa izenzo zakho yizo eziwumphako wakho noma eziwumthwalo wakho ozobe uhleli nawe kuphi la ethuneni. Okay, ubuntu, indlela oziphathe ngayo nemkhuba yakho akade uyenza emhlabeni, iyona ezoba iyini ipassport yakho. Subhanallah. Uthando lwakho ade ulubonisa kubantu, ilona lizobe luyini, luyivisa yakho. So zibuze mfowethu nawe dadewethu, njengoba ezweni kunjena, wena umephi wena njengemuslim? Subhanallah. Ukungena isikhiye subhanallah sokuvula lelo sango lelo laseparadise, imkhuleko yakho, imthandazo yakho lesiyenza kahlanu ngelanga. Qaphela ke mfowethu, qaphela ke dadewethu, uthi mangabe le ndiza le isisuka ngempela, wena uku VIP seat, uhleli esihlalweni sobukhosi. Ngoba hey, kuya ngokuthi wena uwenzeni kanjani emhlabeni. Isihlalo sakho ozobuhleli kuso kuleyo ndiza leyo isona siyobe sisho ukuthi wena wenze kanjani emhlabeni. So umuntu nomuntu ophiliswa zinqumo zakhe. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.